izoqhubeka into yakhe phambili. Yiziphi mhlawumbe izinto ezintathu umthandelo ozibona ngathi mhlawumbe engaziyeka kungaba right? Yokuqala singathinta mhlawumbe ngeke ngithi ophuzweni kodwa kufanele sizigade ngoba singabantu babantu. Okwesibili ungasebenzisi noma liphi igama elihlambalazayo emntwini noma kuthiwa ke uthintile noma uthintana, yabona nje khona amagama ezinhlamba kwesinye isikhathi uthi wena njengoba ulethwela emculweni ongumculo wamaskandi ungacula wena noma wemuphi umculo kodwa ke awuzama ukugwema lamagama asetshenziswa labaculi baphesheya, yabona la angaqokile, yabona yiwo ke na futhi angamanye awesibili ke lokho. Okwesithathu ukubaza abantu ophila nabo endaweni noma uhlangana nabo, yabona ungayiphakamisi kuze kudlule level obuyo, uyiphakamisa udlule ishisilile zoba inkinga.